Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake ngibele lapha into futhi ngikweli phambili radio ingeze lami igama ngumfazi uThumalo bathi la sibona amagumede manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi senzophinde ngicela enze sure ukuthi subscriber ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu isantakho iyaxolisa ngokufaka yamvelaso obulawa washisa emaponya mall kuleli viki esiphuma kulona ngokwenhlangano kazwelonke yamatekisi Santakho ithi ivula izandla ukungcwaba umvelaso odutshulwe washiswa emaponya mall bathi ke bazobambisana necebo lethu ukumngcwaba basalinde umndeni obagunyaze-ke lapha nokuthi baqhubeke nokumngcwaba. Umongameli weSantakho uthi ke akabambisani nodlame obulala umvelaso okufanele bebhekane nengalo yomthetho. Udlame akuyona ingxenye ye-competition ubugebengu lobo benziwe egameni labo bafuna babanja benze lokhu ngeke baze bavikele izigebengu bona bazobambisana nomthetho bacela ibandla abafundisi bame nabo emthandazweni bayazi ukuthi ngisho emaphoyiseni kunezigebengu emabhenki zikhona futhi izigebengu nalapha kule mboni kufika izigebengu zakaganga egameni labo kushusha nguthe-ke sebazele ukuthi kukhona abahlukumeza umphakathi egameni labo bazobafuna baze babathole ekuseni bayahambise izingane esikoleni manje sekufanele aphoqe ukuthi uyifake etekisini ngenkani umbhedo lowo abantu mabazikhethele ukuthi bahamba ngayiphi transport bayalwa nalento yokuhlukumezwa kwabantu abazishayelela ama-Uber-ke laphana bafuna ukuthi-ke abantu bagijelise amakhumbi ngenkani. Ngaze ukuthi izona indaba phambili la sibheke khona udaba olubuhlungu kakhulu lokubulala khona umfana olapha noPhuma Olundi kade ezamele ngokushayela ama-Uber-ke ngabantu abazibiza ukuthi baphume engxenyeni embonini yezamakhumbi laphana. Akasazi wengane yakwethu mhlawumbe kuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba kodwa ke sivele sihlale comment section ke ngizwe ukuthi wena lithini lwakho ngalolu daba. From ila sibona wengane zakwethu-ke sengiba manje na kodwa ngithembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo.